Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibande, uyakubingelela Ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Angazi ke njalo ngihlale ngikubiza iNdlalifa izulu. Angazi noma uyiyo yini. Ngisuke ngivusa unembeza wakho ukuthi ukhumbule ukuthi kunezulu. Ukhumbule ukuthi uyindlalifa yalo. Kodwa uma uphila impilo ezokwenza ukuthi ungalili ifa lezulu, hayi ke okwakho lokho. Mina ngikubize ngegama elihle, ngakwethi igama elihle, ngathi uyindlalifa yezulu. Uyindlalifa kanye nenkosi yethu uJesu Kristu. Lisho njalo izwi lapha kwabaseRoma chapter 8. Uma nihlupheka kanye naye, nizokwamukela inkazimulo kanye naye. Madoda, kukwena ukuthi ukhethe ukuthi uhlupheka nobani. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngicela uqale ngicacise lento. Khona into ethanda ukuba inkinga. Siya enkonzweni yabesifazane. Inkonzo yabesifazane. Ufuna ungilalelisise kahle. I-opposite noma igama eliphikisana nokuthi owesifazane lithini? Owesilisa. Angithi owesifazane, owesilisa. Lawo magama elinye li-opposite kwelinye, elinye liphikise elinye. So siyenkonzweni yabesifazane. Ngicela ukuyishintsha-ke. Ngilungisa leli gama. eBhayibhelini kukhulunywa ngamadoda nabafazi. Opposite egama elithi indoda, umfazi. Igama elithi mfazi aliyona inhlamba. No. iBhayibheli language nje iBhayibheli eqinile isiZulu. So-ke umbuzo wami uthi uma kuthiwa kuyinkonzo yamadoda, ingane neminyaka ewu-12, 13, 14 yomfana iyindoda yini? Ingane neminyaka ewu-12, 13, 14 iyindoda yini? Sikhuluma ngenkonzo yamadoda. Inkonzo yamadoda sibuka umuntu osewubaba noma oyinsizwa esiqinile. Indoda-ke leyo. Mangithi insizwa esiqinile, la uNkulunkulu esebeke ukuthi lo sibanibani lo uma engahlangana nowesifazane sekungahlala umntwana. Insizwa leyo, indoda leyo. Kodwa umuntu ongaphansi kwaloyo akayona indoda. Angazi noma kezwakala. So i-opposite egama elithi indoda sithe liphi? Umfazi. Asibuyeke, ingane neminyaka ewu-12 yentombazane iwumfazi yini? Iwumfazi yini? Ngiphendule, ingane eneminyaka ewu-12, 13, 14 ibizwa ngomfazi yini ngakini? Impendulo ecacile ithi ayiyona umfazi. So-ke inkonzo siyakuyona esithi yabesifazane ngolimi lweBhayibheli siyenkonzweni yabafazi. Inkonzo yabafazi. Ngoba emva kwalokho kuzoba neyabefundisi bese kuba inkonzo yamadoda. Kube inkonzo yamadoda noma yabesilisa. So ngabe amagama ngizama ukuthini? Ingane ezincane bafowethu o-12, 13, 14 banenkonzo yabo yabasha. Siyacela bangezi. Siyacela nje bangezi abantu besifazane abano-12, 13. Kunenkonzo yabasha okufanele beze kuyona. Abasukuze enkonzweni yabafazi. Umfazi-ke umuntu, umama osekhulile noma intombazane esingamthola umntwana. Noma-ke lapho ku-questionable ngoba izingane namhlanje ezina-10 seziyaye ey'nsukwini zazo, ina-11 iye ey'nsukwini zayo, okungukuthi singamthola umntwana. Siyaxolisa. Labo bantu nje bawu-Sunday school, labo bantu bazoza enkonzweni zabasha. Angithandi ukubeka iminyaka ngoba iyahlupha lento eminyaka izophenduka iphenduke. Letha umuntu wesifazane
ombonayo ukuthi usewumfazi. Lethani abantu besilisa asebengena egameni lokuthi bangamadoda noma ke bayizinsizwa. Asikhulumi ngama-teenager la, sikhuluma ngamadoda, ngeinsizwa, sikhuluma ngabesifazane abafazi. Ngethemba ke ngizama ukucacisa bafowethu ukuthi ake siyeke ukuletha izingane ezincane. Siphinde futhi silethe izingane ngenkonzo zabasha. Umuntu uma eshumayela usefanele acece amagama enkonzweni yabesifazane ngoba kukhona izingane. Ziphinde zibe khona lezi zingane enkonzweni zabasha. Ayi bafowethu ake sikhululaneni nje. Ishiye nje ingane yakho uma ubona ukuthi ayisiyena umfazi. Akusho umfazi umuntu osezele, no. Nongazela bakhona abantu abano-50 abazele. Akabhala umuntu ebusweni ukuthi uzelelwe akazele. So kangangokuba mayina-50 nje bathina abantu bathi umama, abanye bathi ugogo, kanti lo muntu akanayo neyodwa ingane. So asesingakali ngezingane. Sithi nje inkonzo yabesifazane asebekhulile. Mangithi abakhulile kusho ukuthi asebesimweni sokuthi bayizintombi. Asikhulumi ngentombi ena-15, 14, akuyona ntombi leyo, teenager lelo. Ngicabanga ukuthi ngezwakala-ke ngizama ukusho. Siyabonga kakhulu-ke bafowethu. Nabafana abancane sicela vele akuze umuntu wesilisa la. Abazoza ilabo ngoba ngesonto sinombhabhadiso. Ngesonto lenkonzo zabesifazane sinombhabhadiso. Silindele ukuthi abesilisa bafike ngesonto. Ngeke-ke nokho baxoshwe uma ngenxa yombhabhadiso befikile ngomgqibelo. Bafike ngomgqibelo balale ngoba inkonzo yombhabhadiso izongena ekuseni ngo-8:30, 8:30. Inkonzo yombhabhadiso izongena ngo-8:30. Sifisa iqale ngo-8:30. Kulabo kungenzeka ukuthi ngenza iphutha ngibhala u-9 ngiyaxolisa. Sizoqala ngo-8:30. Ngisazokhipha bambalwa basatsheliwe, ngisazowakhipha ama-reminder ukuthi siyabhabhadisa ngoSeptember kodwa inkonzo iqala ngo-8:30. Siyacela-ke abantu bavuke. Hayike ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu. Mhlambe okay, ngoba izodida lento angimusho lo September zingaki. Ithi ngiqinisekiseke ekhalendeni lami ngoba khona imibhabhadiso 2 ngoSeptember. Sinembhabhadiso 2 ngoSeptember. So sinombhabhadiso umhla ka-13 bese siba nombhabhadiso walaba abaningi mhla ka-27. Nizokhumbula ngephasika bekuno-140. Sobhabhadisile u-60 ngephasika kusele u-8. Lo 8 funeka siwuphushe wonke ngomhla ka-27. Laba bazobhabhadiswa ngomhla ka-13 abanye nje ababevele bezobhabhadiswa ngomhla ka-13. So ngikhuluma ngomhla ka-13 ukuthi mawukhona uthanda ufika mhla ka-12 uyosazisa. Vele futhi kunesystem sekuripothwa kuyona. Ngale kwalokho umbhabhadiso ngomhla ka-13 sesicelile kubaphathi benkonzo zabafazi. Inkonzo zabesifazane. Lukhulu nalolu limi alijwayeleki kodwa iBhayibheli lisho njalo nje. So-ke bese kuthi-ke ngomhla ka-27 bayazazi-ke ababesalile. Sisalungisa-ke into zakhona kusasele u-August wonke kodwa ibhizi ngendlela emangalisayo. Siyambonga uNkulunkulu asingene enkonzweni yethu. Bengikudlulisa nje lokho ukuthi koqala ekuseni kakhulu ngomhla ka-27 ngoba kufanele bonke abantu abawu-80 babhabhadiswe futhi kushunyayeliwe. Nakho kunye kusemqoka. Uma unabaphelezeli uze embhabhadisweni bangeqi kwababili, uba-report futhi. Wena uza no-2, wena uza no-1. Mase-ke beqa sicela isipheko sika-R100 ngomuntu. Ngithini-ke mangisho kanje? Fanele ningilalelisise kahle. Yiza nabantu ababili abakuphelezelayo ngowesithathu ngoba amanzi ayalambisa ngokuvuma kwenkosi zonenzela ukudla. Kodwa uma wena ukhetha ukuza nabathathu awuzukhokhela oyedwa wesithathu, uzobakhokhela bonke bowu-3. R100 emunye kusho ukuthi uzokhipha u-R300.
Mawuza netekisi lonke likuphelezela uzokhipha 1500 ngoba liyi-15 seater. So wena iza nababili ba free. Kodwa mase bebathathu akasekho free, nalabo babili basekuqaleni ba-100 isipheko. Ngithemba ukuthi ngiclear, ngezwakala kakhulu lapho. So umuntu oza nomuntu embhabhadisweni umphelezelayo yisho ukuthi wena uza nabangaki. So manihamba ngemoto eyodwa nongathi imoto mhlawumbe 7 seater noma itekisi, abantu abazobhabhadiswa bawu2 kodwa igcwele 7 seater, kusho ukuthi kunabantu abawu5 lapho. Asithembe ukuthi ababili aboyedwa ndwana u2, abathathu abalo uzokhipha 300 rand. Lo munye akazokhipha lutho. Ngamagama sivimba ubuningi babantu obungenaso isidingo. So mawunabaphelezeli wena bawu3, 4, 5, 6 uzokhipha 100 rand, mabe u6 kusho 600. Kodwa mabe u2 awukhiphi lutho, wena wesithathu. Icacile-ke, ngicela sigoqe sikhuleke simbonge uNkulunkulu kakhulu, uJesu Kristu inkosi. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga kakhulu ngakho konke esesikuzwile. Ngiyacela ukuthi uqhubekeke Nkosi, usiphakele ukuthi isidlo sanamhlanje, inkonzo yanamhlanje. Siyabonga busisa kube ilona loyo oyilalele uNkulunkulu wami nomusa, usebenze ezimpilweni zethu, usakhe silungele ukungena ekhaya ezulwini. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele, siyamdumisa. Sizofunda izwi lenkosi Matthew chapter 5 verse 14 to 16. Nina ningukhanya kwezwe, umuntu owakhe entabeni, uxolo, umuzi owakhe entabeni ungesitheke. Nomuntu kasokheli isibane asibeke phansi kwesitsha, kodwa usifaka othini khona siyakubakhanyisela bonke abasendlini. Verse 16. Kanjalo makukhanya ukukhanya kwenu phambi kwabantu, kuba babone imisebenzi yenu emihle, badumise uYihlo osezulwini. Silapho manje ekuthenini makukhanye ukukhanya kwakho phambi kwabantu, ukuba babone imisebenzi yakhe emihle, badumise uBaba osezulwini. Ngoba le misebenzi wasidalela ukuthi sihambe kuyo umhlaba ungakasekelwa. Yilona loyo udalelwe ukwenza imisebenzi emihle umhlaba ungakasekelwa. Ngamagama uma siya lapha kwabaseFesu siyithola lento isicaciseke ukuthi kunemisebenzi emihle esidalelwe uhamba kuyo. Efesu chapter 2 verse 10. Efesu chapter 2 verse 10 uthi, ngokuba singumsebenzi wakhe kuKristu Jesu, sidalelwe imisebenzi emihle ayilungisela ngaphambili uNkulunkulu ukuba sihambe kuyo. So izinto okufanele sizenze zalungiswa ngaphambili before sifike emhlabeni, before the foundations of the earth ungakasekela umhlaba. Salibekelwa, nginezami izinto ezinhle okufanele ngihambe kuzo, nezakho yilona loyo uneza esinoNkulunkulu ohlelekile kodwa. Yabona uhlelekile. So ke lithi ke uverse 10, ngokuba singumsebenzi wakhe kuKristu. So usisebenza ngoJesu, usingcwelisa ngegazi lendodana yakhe, usingcwelisa ngoJesu, usingcwelisa ngezwi. Athi senilalelile izwi lami, senihlanzekile, senihlambulukile. Kusho njalo lapho kuJohn 15. Athi senilalelile izwi lami, senihlambulukile. Kanti nalapha kuPetro ngithi oqala uchapter 2 mangaphazami, noma uchapter 1 lapha ko-22-23 lithi senilalelile izwi eliyimbewu engabuniyo, senihlanzile imiphefumulo yenu. So izwi liyasihlanza, izwi liyasigeza,
Isigezo samanzi esiyizwi ngokwabase-Efesu chapter 5 uqala laphaya kuverse 22 uma ngaphazanga, uqala kuverse 25. Lithi, madoda, thandani omkenu njengalokhu uKristu ulithandile ibandla wazinikela ngenxa yalo, verse 26, ukuba lingcwelise alihlambulule ngesigezo samanzi ngezwi. Izwi liyamhlambulula umuntu. So njengoba sikhuluma izwi ekhaya lezwi uyahlanjululwa. Into ehlanjululwayo-ke into ekhonjiswa amabala okufanele awasho. So ngakho inkonzo nenkonzo kufanele ikusize ikwenze ukhumbule izono zakho, ukhumbule amaphutha akho, ubuyisane noNkulunkulu, ubuyisane nowonene nabo, ngoba izwi lisigezo samanzi. So izwi-ke mali isigezo samanzi, kumelwe thina sihambe ngokwezwi likaNkulunkulu. Sikhuluma-ke ngemisebenzi emihle, singumsebenzi kaKristu. Singumsebenzi kaNkulunkulu kuKristu, yebo, hayi singumsebenzi kaJesu. Singumsebenzi wakhe kuKristu Jesu. Singumsebenzi kaNkulunkulu. So uNkulunkulu ngesikhathi ethumela indodana yakhe ube izosifela ezweni, wayenza thina ukuba sikwazi ukuhamba emsebenzini emihle ayilungisela ngaphambili. Ngokuba singumsebenzi wakhe kuKristu Jesu, sidalelwe imisebenzi emihle ayilungisela ngaphambili uNkulunkulu ukuba sihambe kuyo. Angazi-ke wena uyahamba nemsebenzini emihle wayidalelwayo. Yikho-ke lithi izwi lenkosi uverse 16 Matthew 5, kanjalo makukhanya ukukhanya kwenu phambi kwabantu ukuba babone imsebenzini emihle badumise uYihlo osezulwini. Our Father can only be praised and be glorified once abantu babona imisebenzi yethu emihle. Ukuthi uma bengayibona imisebenzi emihle siphoqa uNkulunkulu. Athi kuDavide, uveze ithuba lokuba izitha zami zingihlambalaze. Uveze ithuba lokuba izitha zami zingihlambalaze. Asikwazi ukuveza lelo thuba bafowethu ukuthi izitha zimhlambalaze uNkulunkulu baba. Asikwazi ukuveza lelo thuba. Kodwa fanele siveze ithuba lokuthi adunyiswe, atuswe. Ngoba masimdumisa singena emagcekeni asezulwini. Masimdumisa singena emasangweni ezulu, iHubo 100 verse 4. Sengilikhohliwe elinye ngithi 116, ngicabanga ukuthi 20 no21 angisakhumbuli. Kodwa noma 118, 20 no21 kulezo ndawo. But thina masimdumise uNkulunkulu, singamhlazi, singaliphambanisi izwi, sizidalule izinto zehlazo. Ungabi nezinto zehlazo kuwe. Ungabi nezinto othi make wazibona nje ubaba uNsibande Nkosi yami. Make ngazibona nje umama uNsibande. Uyabona ukuthi usaba abantu, awusabi uNkulunkulu. UNkulunkulu uyazibona. Akudingi uzufihlele thina. Thina singabantu kanye nawe esifuna ukuthi wena uhambe nathi siye ekhaya ezulwini. Ungasali mntaka baba. Mususaba abantu abangeke bakwenze lutho emva kokuba bekubulele. Kodwa lithi iBhayibheli Matthew 10:28, masimesabe lowo othe sebulela abe namandla okuphonsa esihogweni umzimba nomphefumulo. So kasihambeni-ke emsebenzini emihle esiyilungiselwe uNkulunkulu ngaphambili, meaning before the foundations of the earth. Nansi le misebenzi emihle simelwe ukuhamba ngayo, ukuze abantu badumise ubaba osezulwini. Ubaba osezulwini ufanele adunyiswe. Masibheka uPetro oqala chapter 2 verse 12, uthi nibe nenkambo enhle phakathi kwabezizwe. Injani inkambo yakho phakathi kwabezizwe? Injani inkambo yakhe emsebenzini? Uyaziwa nje ukuthi ungumzalwane, hayi noma imuphi umzalwane, not a church goer, ukuthi usindisiwe wena, uhlangane nezono, awuhlangani nokungcola, awuhlangani namanyala. Do your colleagues know that? Bayakwazi nabo ozakwenu lokho.
nibe nenkambo enhle phakathi kwabezizwe ukuze kuthi lapho benihleba ngokungathi ningabenzi bokubi ngokubona emsebenzweni emihle badumise uNkulunkulu ngosuku lokuhanjelwa. Bamdumise uNkulunkulu bafowethu ngosuku lokuhanjelwa. Lujulile-ke usuku lokuhanjelwa. Lujulile. Mhlawumbe uNkulunkulu mayevuma sokuchaza ngelinye ilanga. Xolo ngoba mhlawumbe ngeke ngiliqede manje. Ngakho-ke uthi bathandekayo ngiyanincenga njengabafokazi nezihambi ukuba nidede ezinkanukweni zenyama ezilwa nomphefumulo. Asidedeni ey'nkalukweni zenyama zilwa nomphefumulo. Kodwa sibe nenkambo enhle phakathi kwabezizwe. Kuze kuthi lapho benihleba ngokungathi ningabenzi bokubi ngokubona emsebenzini emihle badumise uNkulunkulu ngosuku lokuhanjelwa. Bamdumise uNkulunkulu ngawe. Noma bayakuzonda, noma uxabene nabantu, noma uyinkomo edla yodwa, bayamdumisa uNkulunkulu ngawe. Kufanele uNkulunkulu adunyiswe. Noma kumnyama noma kubomvu, noma ulele noma uvukile, akekho omunye, uwe nami ufanele sidumise uNkulunkulu. Simele nje simdumise simbonge. Funda abaseRoma 1 Roma 1 verse 1 ugcina ku-32 uzwe ukuthi labo abangamdumisanga bangena kuyiphi inkinga, abangamdumisanga kwathiwane kubona. Simdumiseni kuNkulunkulu, simnika udumo ngakho konke. Uzosithwala futhi usithwalile kuze kube manje. Uthi uzosentshatha. Funda u-Isaiah 46 uverse ngithi 4 no-5 or 5 no-6 kulapho nje. Kodwa funda u-Isaiah 46 uzwe ukuthi uNkulunkulu usithembiseni, uNkulunkulu uthini kithi. Ayike mangibonge okukhulu namhlanje ebesigxile kukho ukuthi imisebenzi emihle mabayibona abantu badumisa uNkulunkulu babo. Nayizolo besigxile lapho imisebenzi emihle mabayibona abantu badumisa uNkulunkulu babo. Nawe uqobo lwakho mdumise. Bonakalisa amandla akhe ukhazimulisa igama lakhe. Hayike ngiyacela sithandaze simbonge uNkulunkulu ngenkonzo yethu. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga ngale nkonzo, siyabonga izwi lakho, udumo lonke lungu lwakho lukufanele. Ngiyacela ukuyibusise le nkonzo, ubusise abalalele kakhulu. Balizwe izwi lakho balenze. Akekho uNkulunkulu ofana nawe, ngeke simthole. Akekho esingamfanisa nawe nifane. Akekho futhi esingamlinganisa nawe nilingane. Wena wedwa Nkosi, nesimguqelayo wena wedwa. Siyabonga. Dumo lonke lungu lwakho lukufanele. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele. Baba uNsibande uyavalelisa. Wasafika lesikhathi. Ngiyavalelisa ngithube nosuku oluhle. Wenzelwe okukhulu. John chapter 5 verse 14. uNkulunkulu kwenzele okukhulu. Hamba ungabusona. Funa wehlelwe okubi kunalokhu. uJesu Kristu inkosi.